Sanibonani la ku-One Show Phakama, Bingelelo Sifundo. Si-One Show Phakama sithanda ukubongela laphana umculi omncane laphana odumile-ke emva kokuthi ehlukanisa unyaka eqeda kufika nje endimeni kaMaskandi. Usephinde wagila iy'manga-ke lapho khona elanda uhlobo lwemoto i-Mercedes elilanda esitoro. Lapho kumangale khona-ke abantu ukuthi uyithenga kanjani imoto engakakubo, kanti nemoto usazoyimisa ngaphandle. Okuyiy'nkulumo-ke zabalandeli bamaskandi. Uyazi-ke mbukeli wethu, bohlezi abantu bekhuluma. uNtencane kube sebeka-ke ukuthi imoto kusho ukuthi yisifiso sakhe sokuthi ebe nemoto. Kodwa kumangaze abalandeli bamaskandi babone eseney'moto ezimbili. Lapho khona sibala khona i-Mercedes ne-VW. Ngabe lithini olwakho umbono mbukeli wethu ngolesi senzo saNtencane? Okunye sikuphathele khona mbukeli wethu. Udaba laKhuzani ese-UK. Lapho khona-ke ebonakale angana nentokazi yase-UK yomlungu. Okumangaze-ke abalandeli bamaskandi ukuthi nangu uKhuzani eseqabula nayo intokazi yomlungu. Kwakuthiwa kanti akashuthi yini kanti yena nabelungu. Ukwenzile-ke ukuveza-ke kubalandeli bakhe kanye nabalandeli bamaskandi lapho khona eveza khona ukuthi cha, unabo abelungu le e-UK. Ubonakale-ke esemanga-ke lo mlungu, okuletha imibuzo eminingi ukuthi nangu uKhuzani eseqatshulwa umlungu okukade bekhala ngaye lo mlungu ukuthi ngathi iy'nto zakhe lezi zokuqabula abantu besilisa. Ngabe uthini wena owakho umbono mbukeli wethu? Siyacela nje ushiye uvo lwakho ngaphansi ku-comment section. Ungakhohlwa ukulayikha nokukhomenta nokusubscribe-a. Ngiyabonga.